bakhulume kahle abazalwane bayibeka indaba yacaca yadingana uyoziyekela ke mawuqonde ukuziyekela uyothatha mawuqonde ukuthatha lokugama libuza bengithi kuyangithuma la mina ngoba selikhulume kahle kakhulu amen baqaqisile lephosbalile ba yaba alibonge igama libuza mhlawumbe kuzoba kuncane kakhulu engizokusho ukuze sisheshe sihambe. Ngiyathanda abazali ukuthi bawise bekuba sisibangana abanye ungafani nanokuba sisuke sikhulela la kujulwe kumanzi bawise bekuba basheshe abantu bakwazi ukuhamba obaba ngiyabonga bobaba kodwa nobaba umadlala ngiyabonga kakhulu bobaba egameni lenkosi Jesu amen. Uthi ke ubaba umuntu ukhuluma ngoJona uthi uJona wayethunyiwe uNkulunkulu. uJona wayengumprofeti ethunywe uNkulunkulu ukuthi ayodlulisa amazwi ezwe laseNinive. Izwe laseNinive laliyizwe elathanda kakhulu ukubukela izinto ezibizile ngoba lalekheleke nezwe iGomora neSodom. Siyakhumbula ukuthi eSodom naseGomora kwakushaya abantu ababenza izinto ezibizile nabo bagcina sebekopela lezo zinto ngoba mzalwane kuyinkinga ukuthi ukopela izinto abantu ngoba ugcina sekopela lento ero babe ngabantu ke nabo abagcina sebekopela sebenza izinto eziphumayo esandleni. Amen. Lesi sento sabo abantu baseNinive samcasula uNkulunkulu samenza uNkulunkulu wathatha isinqumo sokuthi uJona akayobatshela laba bantu ukuthi sekusele nje insukwana alibhubhisele Ninive. uJona akazange afune ukuya lapha ahambise lelizwe. Mawufunda uqhubeka lithi lenkosi uJona wayemazi vele uNkulunkulu ukuthi unesihawu ungumuntu oxolayo osheshayo ukuxola. Amen. Lento yamenza uJona ukuthi angafuni ukulihambisa leli gama ngoba wayazi ukuthi uNkulunkulu akajike axole lokhu yena kuzobangela amazinyo ashelele kulaba bantu baseNinive. Amen. Ingakho isona sathulesi esamenza ukuthi ezenjani athathe umkhumbi oya eTarashishi uthathe eJopha eya eTarashishi. Amen. Ngoba wayebanzi ukuthi unesihamba. Amen. Uma esekhishwa enkunjini lithi lenkosi uNkulunkulu wasebenzisa imvelo noma indalo. Amen. Usebenzisa inhlanzi indalo kaNkulunkulu noma imvelo kaNkulunkulu. Amen. Eyangigwinya yamfaka eswini yahamba yayomphakazela endaweni la ayizokwazi khona ukuthola umkhumbi ozomusa eTarashishi. Amen. Kulike ke ngithinte mhlambe ozochitha isikhathi bangithi ngizama ukukhuluma ngezinto uJona afika zenza eNinive. uJona emazi uNkulunkulu ukuthi unesihawu. UNkulunkulu esebenzela isihawu
abantu baseNineve lokho uJona kuthatha kabi ukuthi usenzele isawo kodwa uyanazi ukuthi uNkulunkulu unjani unesawo. Amen. Kumphatha kabi ukuthi usenzele isawo akababhubhisa kangani abantu baseNineve afeze izwi lakhe. Amen. Uthi-ke ubaba umuthwa ekhunjini kwabanesivunguvungu. Lesi sivunguvungu sasingekho. Kwakunenhloso kaNkulunkulu ukukhipha uJona emkhumbini orong amise emkhumbini oright. Indaba-ke ithi-ke bazalwane, ngabe usemkhumbini oright noma usemkhumbini orong? Amen. Ubaba umuthwa uthi ukubiza ngesiphithiphithi ukuthi kwasuka isiphithiphithi phakathi emkhunjini ngoba bathi abantu yonke lento ingubani. Amen. Yonke lento injani ingubani, yenzeka ngobani. Bafuna abantu umuntu lento eyenzeka ngayo. Akazange asifihle. Uyavela ukuthi yonke lento eyenzeka la emkhunjini yenzeka ngayo. Alonke kamanye. Ubiza kahle kuba umuntu ukuthi abantu baveza ijambuluko ukuthi umuntu bungaka nje ungami. Amen. Kasi siyakwazi ukushona ukuthi siphinde ibandla nje ngami. Amen. Uje ebandleni ngami. Kodwa yena washo ukuthi ungani. Alibonge. Akukho ukukhaza okuningi lapho. Impilo yonke le ndaba ukuthi vela mzalwane. Akukho. Amen. Vela ibasokwana. Ikholwa elihle elinjani elibasokwana. Ungabi ikholwa engekho ubani. Uma uzobala izinto lapha uyazi ukuthi ushaka khona la. Ikholwa lelo elingaveli obani. Amen. Uma ekhuluma ubaba uma ekhuluma ubaba uMadala ubala amazwi. Ngibona inhloso yokuthi uNkulunkulu athumele uJohane ubhalela indlela kwamanzi. Kwakunesikhali esizweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu noma ethiwa iziba leta izibeki uma akakwazi ukuphila ngaphandle kwalawo manzi awusele. Amen. Ngoba lawo manzi awusele lapho ongazalwa khona amaqhawe enkomo. Alibonge igama likaNkulunkulu. Njengale-Efesu, i-Efesu ibicontinent ebiza ngokuthi uyitheki. Alibonge igama likaNkulunkulu. La ukwashala khona umkhumbi kaNowa. Washala eTheki. Alibonge igama likaNkulunkulu. Yonke lento uNkulunkulu uyadinga leli bandla. Ingakho ekadibhalelwe nje. Manje akazange abe khona umuntu oyikadibhalela ngaphandle kukaJohane. Amen. Uthi ubaba uMadala uJohane wayengumfundi ohlukile bafundi bakaJesu. Amen. Uqinisile. Ngesikhathi uJohane eba ngumfundi wanikezwa isikhundla nguJesu sokuba abe ngumholi wabapostoli uJesu. Amen. Okwesibili uNkulunkulu wamnikeza ukugcwalisa inhliziyo kaMaria. Athatha indawo kaJesu. Ngesikhathi uJesu ebetheka laphi esibhedlela. Lezo zinto izazikele. Uyazi kukhona umzalwane ongakhonzeki ngaphandle kwakhe. Amen. Kukhona umzalwane oqalazayo mengeke bandleni ukuthi sibabani emnandi kangaka akekho. Ingoba uyagcwalisa uJohane. uJohane wayegcwalisa. Amen. Amen. Ingakho
uJesu ayemenze nje ukuthi abe phambili nanokuthi azamqonge ukuthi ayobhalela lawo amabandla ngoba babekhona abanye kodwa uNkulunkulu akababonanga ukuthi kufanele asebenzise bona wabona uJohane. Amen. Isho bazalwane amzile ukushumayela ukuba khona kwakho la uNkulunkulu ubonile ukuthi ayuphelela leli bantu bekhona. Ibake kumgcwalisi ozogcwalisa inhloso kaNkulunkulu. Ngihlala ngisho kwezinjumayelo ngithi ngokuzibuza ukuthi kungani emndenini uphila kona uthathwe wena wena. Ngoba ubonile uNkulunkulu ukuthi kuleli bandla lokuphelela kahle bawubekho. Iba wena ungafuni ukuba omunye umuntu. Amen. Futhi ungakopisha into yomunye umuntu. Ungasho into eshiwo omunye umuntu. Ngoba awuyazi ukuthi isuka phela. Wena awuwe. Amen. Iba ubani? Wena. Ngoba uNkulunkulu ulethe uwena ukuzogcwalisa kuleli bandla. Amen. Njengalo Johane abungeke kuphelele kahle uphosolo kube akazange ke ukuba umuntu. Kwathi ukuthi uNkulunkulu amguqule angabi uDobi. Azoba umphosolo ashumayele ivangeli labantu. Amen. Ifesu le ikwazi wafela kuyona ayibonga igama lelo. Wakhula kwaze kwafika la izinto zakhe ziphela khona wafela khona eFesu. Ngiyabonga bazalwane ukukhona bakho kubalulekile. Ukukhona bakho siyabudinga. Amen. Ukukhona bakho kuhle. Amen. Kodwa ima epositionini yakho. Ima endaweni yakho. uJohane wathanda uJesu ngoba wayemi endaweni yakhe. Babekhona abapostoli abakamanga endaweni zabo. NjengaloJudas Iscariot. Wema maqede wasuka endaweni yakhe. Ima endaweni yakho. Ungasuki endaweni yakho. Ube wena. Inkosi. Amen. Amen.